Ayubaba umporo sila kamaseko ni kaMazibuko eGadebe number 200 into engilethe la mengise Albertine ngiyenza shopping nangiphume emotweni ubani konje Themkosi noThemba yes ama twins but babumporo time lethu there's a young man our brother ugolile kodwa lo munye angisakukhumbula ukuthi Themkosi or Themba uthi he was very sick nabathi kuzofa yena lo mekangabonakala agulele ukufa uze walamba wamthengela ukudla kwangasebenzi waphuza icoke nakayiphuza kokugcina wahlanza igazi and then he died. Now he died on the 15th of December manje so we 2 weeks manje ngoba sesila siya ku 3 weeks manje akunamali yokumngcwaba bathi siyazi ukuthi uwe kuphela ongasiza. Normally when they see me they call me their last hope. So what amazed me ukuthi these guys banamakhaya bawashile balala estradeni babhema amanyawupe babhema ama-drugs but they know me and they know of the works I do. So it moved me and today I was called by Mr. Bongwamtem Welokshin FM ukuthi because I tried to check them I couldn't find them again. But hey, wanted the story ku TikTok ukuleyo family and it's a true story. Can I come and be of assistance Welokshin FM? So and then here I am and mangifika la ngibona mhawufe nihawufela ngihlangane noSizi ngihlangabezwe umalume la nomakhe who have been working to raise funds to assist this young man. Asikhulume na ubaba ubani? Nkosinathi Mazibuko. Ihlobana kanjani nabafana? Ufika ngosisi wami nomalume. Yeah. Yeah, kanjalo. Kwenzakalani lo? Kushuta ngisizaka lapha wafika bangithi uThemba wafika walungapotela ubaba wakhe wasithatha sihamba nomunye ngemoto afika lapho samthola ukuthi velishonile mina njengoba sibhizi senzizana ukuthi angisiza ngokuthi angcwabele yikho lokho. So malume akasebenzi. Malume akasebenzi. Uzawuza ugovernment alokathi abantu aba over 50 bangaqashwa you know kuqashwe laba abancane amadoda angatholi ama opportunity athola bomama nasi simo sivelile manje. The man wants to help kuthiwa baba uyindoda. You see ezinye izinto ezenza amadoda azibulale abe depressed. You are going through a lot, everybody is expecting you umalume ubaba umkhulu do something and now you can't. You know we have such situations but I'm here to see what we can do. Ubaba is a leader in Hlanganena. Thina kangibona ngiza ngemoto ngibizana. He just came. One day man you know naye he's been doing something. Ubaba ngazi introduce. Oh, Momothe Sibongo, ngihlala just across on the same street uMakhelwane. Yeah, isimo sinjalo njengoba umfundisi sebachazile. Isimo la kudingeka khona usizo ngempela ukuthi sikhona ukusiza nomndeni ukuthi yobeka leli thambo. Ufuna nje ukulungisa something makathi uThemba or uThemkosi ufile wajela ubabakhe. uThemba noThemkosi ama-twins banobababo but umbuzo ubaba uThemba. Okay. Yeah, umphaka abantu abalalele bangaba confused but unobaba wenza noba naye kodwa ubaba lo wama-twins sehla siyenyuka naye ukusiza ukuthi babeke umfana lo abeke ukuthi manje naye usambile ematohweni naye wenza umsebenzi nje ongatheni okusho ufana nalo yenziwa abafana. Yeah, kodwa-ke usaphumile usayengakhona naye ematohweni so kehliwa liyenyuka naye. So siyabacela kakhulu ukuthi abalaleli ababonayo lo laba ngakhona ukusiza khona singalujabulela usizo ngoba siselele nje insukunyana ezimbalwa ukuthi singambeka umfana mangaba amasenta afika mhlawumbe ngolosihlanu ngoba sekuyisikhathi umzimba
wakhe awusekho esimeni esikahle manje. Yeah, the body is decaying. Umzimba uyamosheka manje. It's long as emotionally. Nanzaqala incredible happenings, funeral services, because in our community make now of abanye abantu, you know, abantu bazohlala boma 3 months. Ungena umuntu obangcwabayo ngiloko ngikhipha imali. Ended up starting incredible happenings, funeral services, and then we have buried over 100 people. So it's been a lot. So you know, abangena sizo. So I want to encourage you, join Incredible Happenings Funeral Services. But for now, kubalulekile ukuthi abantu bawajoyine ama-society and things ukuthi makuvele izinto ezinje bakwazi ukuthi basizakala kanjani. Siyabonga abobaba abanjengabobaba Motha who went to negotiate from 18,000 to 9,000 and kuphume 4,000 so far, short of 5,000. So kule 1,000 engizoyikhipha namhlanje kuyosala 4,000. So ngidinga abantu abangakhipha ama-50 rand, abangaka about 50 abangakhipha ama-50 rand, it will be 5,000. So now we're 40, kuzoba 40 izohlangana. So let's put our heads together and help this family. So umuntu ngabanye. Now uzoba nenkinga. It's very important in difficult times like this for communities to stand with one another and help each other in these difficult days. So I'm going to do that. So when we leave here, nithini kamala le funeral? Oguhle. Yeah. Yeah, Oguhle funerals and tombstones. Funerals and tombstones. So the undertaker has already gone down from 18 to 9, which means 9 contributing. You know, so you're looking at about how much? 9,000, which is very good. Siyabonga lapho, Mr. Hector Machek. So yeah, so this is what is happening. I'm contributing 1,000. What can you give them? Let's help them. I'm giving 1,000. I don't know these people. They are not members of my church. You know, none of my situations one. But I feel, as a man of God, being a pastor is being a father. You know, we are not called to boast of our fancy cars, clothes. You know, God is close to the brokenhearted. Othi uNkulunkulu usinika instruction ukuthi sinakekele abafelokazi intandane, you know, the orphans. That's how we show the love of God and the greatness of being a man of God. Not just posting a success, but also post compassion. I challenge you there to contribute. If I can get 100 people who can give 50 rands or 100 rands, even if it can be 30 rands, you can inbox me, or you can come here in number 200 section. Inbox me, or here's a WhatsApp number. Ungangithumela i-WhatsApp lapho, or show what you can contribute. It's 065 842 2074. 065 842 2074. Or you can call my office 010 023 1621. 010 023 1621. Let's just help this family. Let's just help this family. Sinama challenge amaningi. Kwezinye indawo umuntu ashona azaphoka. Kunabantu abaphokayo. Kunezinto ezineyithunzela. Kuyafiwa nawe ingaykhaya. Akufanelanga ukuthi makunama challenge uthole kungcolile, uyabona kwelento le ngiyancoma ngalokho. Ngavele uziyekelele. You know, so this is what I'm going to do. Before I pray, nanko bunyugogo umakhelwane gogo uthini ubaba uMbhoro thina kumphakathi ngalesimo ucela mina kusho ukuthi
ngiyabonga konke imizamo yenu ngiyayibonga ngoba nathi singomakhelwane bese siphathekile nokhisimusi azange siwudle kamnandi masicabanga lo mndeni wala ekhaya ukuthi uxakekile imali makayisebenzi ngiyabonga kakhulu uswele imlomo nje izinkulungwane enganibonga ngayo sengathi uNkulunkulu angangena nakulabo abanye einhlizweni zabo abathinta uNkulunkulu bese nabo kuba khona bakhiphayo bancedise lo mndeni uNkulunkulu yobabusisa ngiyabonga. So amazwi okugcina baba andami kusuke ngambe into ngemazwi ngamana ngithi hayi nami ngiyabonga lokhu engizokhipha nami futhi ngiyajabulisa ukuthi indlela mhlawumbe izophumela iye phambili lomntwana vele abenze yabona uyakhala nomalume yabona kubuhlungu ukufelwa bese kuba nobuhlungu bokuthi manje you can't bear it. I mean South Africa, come on, asizeni labantu asibe nobuntu. You know, you may not like me, it's fine, it doesn't matter, but asizeni this family. It's yabona no nine inkokheli izenga gqokanga amasutu or what akatholanga nechance yokuprepare uvele wazi what I'm in the neighborhood. I can't just, I see abo babomborobala which they are going to have. Let me just rush in and endorse and appreciate the election. Amazwi akho okugcina ba amazwi akho okugcina ukuthi ngidlulisa ukubonga kuqala ukufika kwenu ngizosabela kulesimo nokuthi awuzange ubuke abafana ababobhoza yami abamisa imoto abayidlela lokho abakudlayo abagadi imoto awuzange uthathe ukuthi mhlawumbe afuna ukungirobha ngizokubalalela uye wathobeka wabalalela ingabo ula siyabonga kakhulu sibonge nabo Lokshin FM ukuthi nabo baye basihlupha basukume ekuseni ngithi mangibona imoto imile ngase ngiyaphuma ngeza kuye siyabonga kakhulu uNkulunkulu akwandisele andisi territory yakho neka Lokshin FM kanjalo ukuthi lokho kwenza la kungenzeka ukuthi awusafuna ukwenza ngezinto ezenzakelile somphakathi sikwenze zona kodwa uma ngabe uNkulunkulu kaNkulunkulu ukhombile ukuthi wena uzosithola leso siphambano angeke ukhona ukusibalekela yena he will provide when you will do. So ngizothi kuwe ngicela ungapheli umoya uma ngabe uyi-leader ufana nensika kulabantu mabanamafinyila nani basulela khona ukuthi insika libambile ikhaya ukuthi noma ngaba nomoya babe phansi kwalo shelter leyo. So ngizocela ukuthi nawe ube kanjalo noJesu azangathandwe wathuka wenziwa konke so nawe uma ukhethele wenza umsebenzi wakhe angeke indlela yakhe ibe smooth uzohlangana nazo izinto ezinje uziyofika ngisho ematolongeni njengoba uPeter baboshwa nani so kufanele kukufikele kuwena ngoba nawe uthe ukhetha ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu so ilingo nani zizokulandela zoba khona kodwa ungawuyeki umsebenzi kaNkulunkulu. So siyabonga kakhulu siyabonga nomndeni wakamazibuko nomphakathi waseHadebe ukuthi ufike uzokwazi ukuthi usisize. Ngiyabonga baba inkuthazo ngicela nawe ubheke lapho just anything that you can do. I used to do this alone but I see I'm not doing it because I have a lot of money. Look, the church has been burnt down. Sonto Lethu Chisiwe sound. We have lost over 2 million. I've lost the income. I've lost the reputation. But yeah, uNkulunkulu uthi we must defend the fatherless. Lo mfana lo ubaba kanayo umama unayo. He doesn't have parents. Uyabona? Baningi abantwana manje abakuma drugs, abaku crime. They have nobody. So once we do good, we will overcome evil. Asifunde just to fight evil by doing good. I'm going to pray. Ngicela stretch isandla sakho with my hand. Even if you can't give money, but agree with me ukuthi sikhulekele nomoya lo. And sibone Lokshin FM. Ama-journalists bafuna istory esibheka ama-negative. Things that are building, they don't trend and they are not important. So they want stories, ubani celebrity way. And these are black people destroying their own. Ubani celebrity divorce. Ubani umntana kabantu kuma drugs.
You know, so it encourages me. Nalamaza khulunywa ubamotha lawe. Noma labafana babhema ama drugs. Azange ngibheke lo. Mina was touched with how abafana abanje bacabanga mina bangazi kanjani. You know. So and bakhuluma imisebenzi engiyenzayo. And bathi uNkulunkulu ufuna ukuthi ngichubeke ngisize. I mean ngitshelwa abantu that you cannot take it away, but I take it ukuthi uNkulunkulu ukhuluma noma ngobani. I believe God is speaking to you now. So stretch your hands, touch my hand there. Esikhuleka uhlala endlini epokayo. Uhlala kufiwa lapho. Kunenkinga in your community. Kunendeshile lapho. That's how I ended up building 23 houses. Ekunasize ihlobeza enye yazo kwaku Mr. Bonga Mthembu weLokshin FM la eMavimbela. Yena lo eLokshin FM lo asesebukasi FM. I ended up building. Silungi singalungi qhaqhalwa phansi. Angaceleli yena. But acelela those that family. Labo bantu abangazi namhlanje. Leyo nto nangayibona impunga. So but I am going to restart. I want you to join me as we pray. Umoya wokusizana. Umoya wothando. Go to spread. Inbox me and comment. Dear God, I pray. Yakulega man kulongibhekile manje. I pray go to mthinte. Abe nobuntu, abe nozwelo. Ngikhulekela this family yala ekhaya. Duduza kulobuhlungu bavele egameni likaJesu. I pray for these young boys abakwazi ukungi-approach bangilanda ngumuntu omkhulu kangaka babancane bangiletha sindisa imiphefumulo yabo, because if they manage ukuthi bangidonse to bring help kukhona ongakwenza nabo. Ngithandazele iplan lakho ngabo. I pray for all the boys abakuNyawupeka, abakuma-Mendrex, abakuChristaya, abangama-alcoholic, abayenza crime. Set them free in the name of Jesus. Ngikhulekela le ndlu ephokala. This house that has got ghosts, shadows, I rebuke those spirits in Jesus. Wonke amadimoni, yonke imimoya, all the altars that are crushing incredible happenings, church and that temple. I am rising. I am shining, for the light has come. The glory of God is risen. And God, you reward me for this. You reward Mr. Mota and the community in Jesus' name. Siyabonga, follow me on Prophet All Times Facebook. Follow me, inbox me, share, follow, comment, like the page. Manje siyale kufuneral undertakers sobanikeza lesibanika yona sibone ukuthi abanye ba-contribute kanjani, but I believe Good Friday will pay. So we will do it. God bless you.